Hayi manje ngizokushaya. Hawu. Ayona into ayisho phambi kwabantu le. Bathi uthembisile ukuthi angeke usamshaya. Ukuthi uyangicasula. Uyangicasula la. Yes, bathi uthembisile ukuthi angeke usamshaya. Uyangicasula. Uqala uthi nginepijana. No. Sesiyamase ngiyibhova manje. Likhulu yini? Ha. Likhulu. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi iLove Back. Lapho sisho khona ngamnandi sithi uthando ngumanqoba. So nangu ubhuti ongibhalile namhlanje uthi yena usafisa ubuyelana nomuntu abemthanda kakhulu and usazimisele ngokuthi abe naye. Kodwa ke uzosilandisa ukuthi bahlangane kuphi kanjani nini. Asike simuze ukuthi ngabe usiphathelene. Sawubona? Yebo sisi. Kunjani? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Ubani sibonga ubhuti? Sibiya. Sibiya? Yebo. So to be. So to be. Angisho nithi ningabosotobe? Yes. Okay, bomkhunjini. Yes. Oh, all right. Yeah. So ukhulele kuphi umkhunjini? Ngikhulele eMtuba. Mtuba. Yebo. Oh, beyinjani impilo ukhula? Impilo hayi ibinzima. Kodwa ke ekwasemuva ngeke sikubale la. Ukhulela phansi kwesandla sika mama nobaba o esagogo? Sagogo nomkhulu. Ugogo nomkhulu. Yebo. Ubuhlezi unemali. Awulutho. Hayi, basitshela phela abantu abakhuliswa ugogo nomkhulu ukuthi ogogo bayadedela. Yabona kakhulukazi meyisikhathi sokhola kwempesheni. Bayachaza ukuthi mase impesheni nogogo sibuya nezinto ezimnandi siphiwe imali. Wena sikufica ngaleso sikhathi. Hayi, owami ugogo nje wayiserious ngempela. Hayi wayiserious ngempela ugogo. Wangayidedela imali? Hayi imali into wangayidedela ugogo wami. Futhi ugogo wami engazwani into ebheceleni. Wahlezi iqondiwe endlini. Wahlezi iqondiwe nje. Yo. So ngicela uvele nje sihlale phezu kodaba la uhlangana khona nomuntu wakho ungichazela ukuthi nahlangana kuphi and ukuhlangana kwenu kwaba into ekuthokozisa kangakanani wena? Cha sizilanga kwakumhla ka1 January. Okay. Isule insuku zobumnandi ke. Oh, uqala nje unyaka wena. Uqala nje unyaka. Ngeshisa. Hawu. Okay. Mama la. Nihlangana kuphi nemama? Ngangilawo lwanje la eThekwini South. Okay. Yeah. Ngangihambela manje hey nayo intokazi la. Inhle nayo intokazi hayi ithatheke insizwe mina. Okay. Ngiyithathe ngibeka amabili amathathu. Injani intokazi moyibheke mhlambe ngabe umncanyana ngomzimba noma ugcwele nje mkhulu? Uthanda inhlobo enjani? Le yabona izinhlobo lezi. Idudle. Lezi zinto oyibamba lapha. Uyithandela lapha? Hayi, uyibamba lapha nje. So na intokazi njalo igcwele? Hayi igcwele yona. Okay, uma bani? Phela ukwazi ukukhohlwa isibongo samuntu wakho. Ngisikhohliwe hawo. Yini pho? Umamlambo angisikhohlwa. Angisikhohlwa ngakhohlwa isibongo somuntu wakho. Hawu sisithandwa sakho. Hawu, shudo umuntu omthandi. Hawu, abakabala bamlambo. Ukuthi nje ngomthakazela. Noma ke mama mina ngeke ngathanda ukubathazela abantu ngithanda isibongo nje angathanda ukuthi lokho ngimlandela ngenakho lokho ngengithatha uma ngizoba siqala ngibe serious ngempela ngiqala ngibuza ama kanti umbiza ngobani? Ngibiza uMamlambo. Oh ugcina lapho nje. Ivala nje lapho ke ngaze itshento seyinkosi seke ngimbeka nezithakazelo lapha hayi umona kuwe hayi akona umona hayi ngaze tshene besathi amakhosi abongela masombongela uzovela itshente hayi no ngiyakuzwa. So uthema usuqala usubeka amabili amathathu uke wathatha isikhathi singakanani sokuthi akwamukele empilweni yakhe njengoperson wakhe? Sizokuthatha inyanga zibe cishe zibe u5. Bese lokho edryiza nje. Okay. Umuntu ongenaso isibindi wagcina soyilahla. Hayi ngeke. Ngiyayiyeka lento hayi ngeke. So uke waba nesineke sakhe. Lokumlandelela. Ngimlandelela nje impela. Umlandelela kwakho kuphela neairtime kuphela kwasana. Lokhu ufonile. Uzobona umuntu la kanti uyihlalela le eMayville hayi inkinga leyo. Yeah. So iziphi izinto ezinhle ezikhumbulayo kubudlelwane benu solo baqala? Into manje ngithanda ngayo intombazane binomqondo. Okay. Intobazana ubungakha nayo ikusasa uthi umuntu ubonisana ephuma naleso somlulo salapho ke Okay. Yeah. So mhlambe ekuthandaneni kwenu ukuzwe ukuthi abantu bahlukile khona laba abathi
ngathandana nosibanibani ngavelelwa inhlanhla ngathola umsebenzi ongcono ngaba nemali izinto zami nje zakhanya mase kuba khona laba bathi inganele ngathandana nosibanibani impilo ihamba kancane yavele yama angazi noma waye namasho noma wakwenzakalani ngaye so wena solo wahlangana naye impilo yakho ubuyiboni kanjani bekukhanya okunye kube emnyama okunye kukhanya kodwa into engiyithanda ngayo ukuthi umuntu nje impela nje umuntu uma ubeka udaba kulena kusiqhubeke phambili kube nasixazululo phambili kuyona okay bekumnandi nje empilweni ninonke sisonke okay so uke wamkhiphela kuphi nje iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo into engikhumbula kuyena ukungamkhiphela la ngazi ngangize naye la eThekwini azongithengela nje umama la ngimkhiphe la ko Pedros ngimthengela umama la hayi mama sidleni kancane okay mhlambe ngabe bumupha imali noma ubumthengela nje kuphela phela kukabili khona abaphiwa imali bazithengele bona into abayithandayo bese kuba khona laba abathengelwayo wena ubuwenza kuphi cha mina imali bengayikhiphi ubungayikhiphi hayi ngobani ayibo awufuna imali le imali le mama phela haw manje cha uthi ngolungisuku uthi unika umuntu wakhe imali vele suke ephume ehambe uyedla nomunye umuntu hamba naye umona nje lawo hamba naye ubone yonke into eniyenza indawo ngathatha imali yami uyidla namanye amadoda hayi ngeke kanti yazi kwesinye isikhathi kusengakhona lokho sometimes khona izinto esithandayo ukuthi siyithenge nina ningekho hayi ngoba nakuthi sisuke imali enisipha yona siyoyidla nabanye abantu cha akukho njalo hayi mina ngimthembi hayi ngimthembi ngithembi mina hayi ngeke ngithembi hayi lutho wehlule manje yena iqhathwa yini senifinyelela ekuthenini nje niyahlukana ikuphi inkinga manje inkinga basekuthenini ayisandla silule uyashaya mina wena hayi yena umthinta kanjani nje umuntu osifazane mama isandla siyaphunyuka uyisole egcineni ujwayelele phela lonto leyo ufundisa obani abantu omalume engikhule nabo engikhule ukhulele phambi kwabo manje uma ubona umalume eshaya umuntu wesifazane ubona ukuthi mhlambe lento kuyinto enhle noma mhlambe indlela yokulungisa kanti ungathi akuyona indlela yokulungisa indlela ukuthi uhlumeza lo muntu lo uyamlimaza hayibo umuntu akathinto awumthinti nje umuntu because ngeke uziwazi ukuthi mawumthinta avela athule and usuyejele ngeke uziwazi ukuthi kudala ukuthi athule nini so igunya elingaka ubuthathaphi ulobolile yini cha awulobolanga uyayithintela njengani yabantu impela kunjalo mina mangase kuthinte manje ingaba nzima kumina lokho kuLukulu wami angithandi le so njengoba ufisa ukubuyelana naye uzokugwema kanjani ukuthi ungabusamthinta cha hayi ngakugwema manje ukuthi vele ngoba ngumuntu osekhulile nomuntu osebonile amaphutha akhe ngifunde amaphutha entsha umuntu osifazana akathintwa umuntu osifazana kunendlela omshaya ngayo hayi le ndlela ukuthi uzokhipha isandla uthi hayi ngizombeka isandla ngoba lokho kusuka umhlukumeza asithandi lo usuka futhi nasemphakathini sokumehlisa nesithunzi sakhe njengomuntu wesifazana ubulala nelungelo lakhe akaza kubophisa cha uthi izathu sokuthi angakubophisi isiphi mama isizathu angisibuzanga isizathu asibuza kodwa ngabona mhlawumbe kwayenziwa uthando lokuthi mhlawumbe ubona ukuthi ima ngibophisa umuntu wami ngizosala nobani usuke enzeni kanti kahle mama uyabaza abafana ukuhlala nabangani bakho la ngixoxa ngezinto manje ngabafana hey lezi zinto lezi ngizenzeni umuntu wami nomuntu wami shuthi ngifuna ukumenza izinto angayifuni izinto ezikanjalo ma njengani yabona nje empeleni abafana mohleli nabafana kuxoxa le ndaba lezi zocansi isikhathi esiningi so uma sixoxa nalabo bafana labo shuthi nami lento engangizwe ixoxwa abafana yomakhothana kwabe yinto enginami ngifuna ukuyizwa ngolunye usuku ukuthi yinto enjani yabo i relationship yakho yokuqala yini engingakusho uma ukuthi hayi ngoba ngishina seqala ngihlale nabantu aba straight bengekho usho ungitshontsha ngoba
Okay. Kokube kungeyokuqala le. So manje why ungatholi indlela engcono yokukhulumisana nopartner wakho kunokuthi ungamshaya? Ngoba ngishilo umaka seqala ukuthi indlela engakhula ngayo lapha komalume bengibona omalume belula isandla. But akuyona into leyo ongathi uyifundile. Asikwazi ukufunda into ezibhlungu ukwenza kube into mhlambe engathi into enhle ukuyenza because leyo kushaya umuntu akufanele uze uhlale eclassini phansi edeskini ufundise ukuthi ukushaya umuntu ku wrong. Into oyibonayo nje kwayina kwathiwa akwazi ufundiswe ngako ukuthi no ayenziwa wrong. But ke yeah. So mawusumshaya ke ekumshayeni kwakho ubenza njani? Ubekubuyisela noma ubekhala suke eduze kwakho? Ekumshayeni kwamama besuka ehambe eyohlala kwenye indlu. So manje nje ufuna ukubuyelana naye mawubhekile usangakhona ukuthi aphinda akwamukele isenzo sakho? Mama ngazi yikho ngicelile mhlawumbe. Because angeke azabe neshow ukuthi usushintshile wamampela. Mekukuthi usushintshile. Ngizozama mama ukuthi ngimenze ukwazi ukuqonda ukuthi sengishintshile ngempela. Wena ngeke usamthinta? Cha ngeke ngisamthinta. Ezinhlobo. Nhlobo. Kuthi nase ngiphinde ngahlangana nabanye abantu abangitshela ukuthi umuntu wesifazane awumbeki isandla khona indlela omshaya ngayo. Ngihlala phansi nikhuluma udaba liphele lapho ke. Nazi nje kusuke ukuthi nibekana isandla ngobani esikhathini uma besho ukuthi hayi manje umuntu umosha umuntu uyaboshwa. Manje indlela engakhula ngayo uqala ngayintshethi kuyinto enhle kanti kuyinto embi. Yo. Mina angazi noma uzokhona ukwamkela noma angeke na. But asiqhube noma izacile mhlambe kuzolunga asazi. Angazi. Kodwa ke ukhona ke njengamanje ngabe usukulungile ukukhuluma naye? Impela manga kulungile ukukhuluma naye. Manje nje ufuna ukubuyelana naye abekho yena abanye abantu so mhlawumbe ungancenga kubona kunokuthi ubuyelane naye yini le special ngaye? Shiya nje ukuthi uyamthanda but yini le enye oyifuna ukuthi uphinde ube nayo mekukuthi unayo empilweni yakho? Engifuna engakusho maka ukuthi engifuna ukuba nakho manje kusuka manje kuyaphambili ukuthi umuntu lo wayenomqondo. Ngifuna ukubuya sakhe futhi ubudlelwano siqhubeke kuye phambili sigcine siba nomndeni ophelele kube khona nanenhlonipho yakhe umuntu ohloniphayo ke umuntu oyisithobile ngaso sonke isikhathi. Manje lokho kwakungijabulisa kakhulu kumbona umuntu ethobile kunalabanye abantu bamanje bezenzela izinto abayithandayo bathi abasayincenga indoda. Manje ngeke ngikwazi ukuthi ngaphinde ngilahlekelo yena umuntu oyengihlonipha lesa sikhathi. It's just something. Yabo ama-females if ehlukumezeke ngalendlela leyo ukuthi kade shawa mhlambe bangacela ukubuyelana nawo sometimes bangavuma bevunyiswa ukuthi ufuna ukugila one day so mase ubuyelene nayo most yabo usungathandani nabo usuthandana namaqhubu abakubekele wona so wena uneshow engakanani ukuthi mangabe ethi uyavuma ukubuyelana nawe ayikho entathi lo muntu ngihlukumezile kakhulu angikhohliwe and ngisazombamba and ngisazomgila so wena uneshow engakanani ukuthi ayikho into azokuplanela yona kube ngazi usikuhle nje nibuyelana nibe right kodwa one day akwenza isilo sengubo. Mama kukhona lokho ngoba phela indlela engimphethe ngayo ngasho ukuthi engabuya futhi efuna ukupheya kodwa manje ke angisho thina asinawo amandla ukuthi sinishaye yeah kodwa sihlezi sine plan esinganibamba ngayo mekuthi nisihlukumezile uyakhona ukunderstand yeah uyakuzwa so wena uthembeni lengako othi mevuma sibuyelane angeke azangenze lutho ekubeni singimhlukumeza kangaka ngakusho nje ma kuyena nje sengilindele noma yini noma kuthiwa uyakuthosa ukufaka epanini uyohlohloza lapho sengilindele noma yini good luck ngimbizi ngiyacela silandela yena. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black 50
ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code uma ufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet uma usebenzisa i-promo code ethi Black 50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 rand mahhala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyithanda kakhulu. Alright, babuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Lapho sisho khona kamnandi sithi uthando ngumanqoba. Nangoku usisi esicelwe ubhuti ukuthi simlande namhlanje usefikile-ke, akekho emsakazweni, akekho eledweni, ula kuthina. Sawubona kunjani? Ngiyaphila nami ngiyakwamukela kuhlelo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho njengoba sikucelile, njengoba usula namhlanje, ngiyabonga kusho likhulu. Nangu ubhuti osibhalelile. Ngabe uyamazi? Ngiyamazi. Pho wayembuka so? Uyajabula umbona? Awujabuli? Yini ndaba kanti? Ngicela. Uyacasula? Kodwa uthulile masaka kasho lutho? Ngicela nje ngibuka nje. Yo. Umazela kuphi? Kumuntu wami. Dala. Yes. Nahlangana kuphi? Sahlangana beach. Okay, wasayikhiphile nabangani bakho. So mawumbona lo bhuti lo uye wamthanda o ubhuti nje. Ngabuka nje lokho engibuka siqhuvela abangani bami. Lokho engibuka nxa uthi yibo. Ungibukani ke lo? Hayi yogcina ubuse qinga isibindi ke weza. Okay. Hayi utheme Uzothini kuwena? waza phela ke ubhuti hayi utheme bika ke hayi nami ngashameka. Uyazi ke nawe ke. Bazokubizwa ngabo. Ngabo lokuzana. Ngicela ungalibize igama le show le ngathola ukuthi ibukwa abantu abasase high school acaba benzo grade 8 bayayazi show and I'm like abafethu ikhona nje obokhokhomelon wani nibuka le kodwa sikho ke lapha manje invoice yakho injestyle noma mhlambe ishile Ayishile. oh kade usa groove Yo. Shusibeziwa vele. Ngiyakhumbula usuku lokuqala ngikade ngikufonela ukuthi kwakunomsindo lawo ukhona. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi wagcina ungizwile nje kubula namhlanje. So ubhuti lo iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona kubudlelwana benu? Hayi bandla umuntu wami nkosami bandla. Bengikhipha. Okay. Uya engithanda nje. Akona hayi romantic kuGuy. Okay, unalo uthando ne? Awunalo uthando uGuy shem. Manje konakelephi nifike kanjani ekuthenini nahlukana? Yo. Lokwenza Mina njani? ngumuntu uthanda bomnandi. Okay. Ona nje lana nje kunenkwali khona ngitholakala khona. Ubekwazi yena lokho ukuthi uthanda ubumnandi? Ungamtshela eqala ungishela nje wavele wangifica vele ngilelo zela miphuzela. Umuntu uzo understand ukuthi ayana inkinga nokuphuza kodwa akaphuza. Okay. Uyasonda uGuy. Oh. Ngathi okay ngingizame ke. Hayi bo uGuy mengiphuma nabangani bami. Oyibo aqala washinga wathi manje ngibheka abangani bami ngoba ngizozola nabo. Sabafundi laba sefuna ngikhethele. Sethi nje futhi mase esontweni hayi ngibasonto ngisanje nesonto ke nje mina. Mase esontweni ngivele ngibuya singidakiwe. Ngithi angizuma kanjani uNkulunkulu ngidakiwe. Hayi qale lapho ubona ukuthi ayibona ngisiyabhavuma umuntu. Ngicela ukuthi ayibo ubavumela ngophela ngakutshela from the start ukuqala nje ungishela ukuthi mina ngiyathanda ubumnandi. Hayi umfana bona ukuthi hayi wathi wazo understand. Ngiyaqala ukuthi yini manje simshintshisile. Ngoba phela into ayisho siqala ukuthola le ukuthi mina nginje ngiyeza ngishintshe. So nifinyelela kanjani ekuthenini ke seniyahlukana ke? Ngiyakuzwa ukuthi uyakuthanda ubumnandi and uyena usefuna ukushintsha but yini le simqhathe kakhulu ekuthenini izifike ekuthenini niyahlukana? Yo. Oqala umfana wangenzela nje ngingazazi nje. Okay. Wena ubeke sisikhiphile nabangani bami. Ngima ngibuya angishaye. Akushayela usikade uphumile nabangani? Angishaye ngiphumile. Okay. uGuy sinomkhuba ukuthi nje mhlawumbe sembedeni esefuna izinto engayithandi mina. Mhlambe enjengani? Afuna ngimsaka kusukile lokho. Manje ngimbuza ukuthi yena umsaka kanjani umuntu abaphi yabona ukuthi une yebo Yini? Unenkununu. Hawu. Ngithi ngeke ke shembandle engikwazi ke mina kuyini yona le. Hayi kumuntu becha sibayi avela beRambo. Angihede ukuthi nje kumele ngibenze ukuncola kwakhe. Yo, Ngabe uthi ake ngimele. why ungakazi umbophisa?
Cause uke wangichazela wathi kona ubekushaya but uthi awukazi umbophisa. Isizathu mhlambe isiphi? Ngiyamthanda Okay, yo uthando. ngasho yazi uthando liboni Mm. ngimthanda. So uthe esekushaya-ke wawusuthi hayi ucansi angilingani. Hayibo yabona khona la kwenye game sasihleli nje endlini enzele izinto zakhe uyangixola mhlawumbe uyamtshoda lokutshwala lo ngiyabusola ngoba ukhona ibhemayo sihlalele kahle sasijolela bona nje kumnandi seqala umuntu sethi nje ayasenze abantu abathandanayo uthi imizini leso athi hayi phela wangisaka ngithi ayo ngikwenzi lokho ngijwayele nje futhi ngayibo ngithandi hayi umuntu wangixavuna Xavunela uthi kona. ene shuthi bakhona ngibenzayo njengoba ningafuni kuyena Usebakubamba yini nomunye umuntu? angazi kwayibo khona Imaki uthi akazi noma uthi awazi. akaze angibambe nomuntu Akazi. awuthi kodwa mina lento engafuni ukuyenza mhlawumbe ngiyakwenza kwabanye ngiyambuza ukuthi ngenza ini into ungayithanda ngini awusongayithandi hayi ngoba hayi uboy khona kwenye game phela nje uzongithi umuntu afuna ukuthi ubangwaza athi uba ngisengikhathaleke nami ngaqola ibhodlela ngathi amakushaywana ke baba estikini ngisengikhathele ongazi njalo nje yena me happy be happy mediniwe ufuna nami ngidini mayicela nomsebenzini hayi uyabuya umuntu ubhizi ubhonyana nami abese ngikhathele So njengoba ula namhlanje uke wasicela ukuthi asimcelele wena. Kukhona akadinga ukuthi akhulumisane nawe ngakho. So ngiyacela ukuthi komuphi ithubu kuyomlalela ukuthi ufisa ukuthini kahle kahle. Ungakhuluma naye. Sawubona mamlanga. yebo Unjani mama? ngiyaphila njani Hayi. Hey mama ngekho right. yini Mama lokhu wangishiya nje. Mina sengathi kukhona into eshodayo empilweni yami. ushoda ngani Shoda wena mama. mina futhi Yeah. usho ukuthi ngishaye Cha. Kwakuyiphutha lokho ngakwenza. phutha ukushaya kanye iphutha lelo ngoba kwesibili nokwesithathu silona iphutha lelo Cha mama. Engakusho nje kuwe mama ukuthi indlela engakhula ngayo. ukhula kanjani Indlela engangikhuliswe ngayo mama nengikhule ngayo. Ngakhula ngibona ukuthi umuntu wesifazane uyashawa. hayi bekukhulisa kabi-ke lapho uba lo ukukhulisa kanje Kwakungomalume mama. hayi shame bakhulise kabi-ke Cha. Empeleni mama ngikubizele khona ndana. No engicela nje ekhaya ngibizele. Uzocela uxolo mama. xolo Yebo xolo lani mama. Ngoba ngishithi mama uyashoda empilweni yami. yo hayi nganele wona mina Cha mama ngiyacela. angifuna ixolo lakho nje ngi-right ngi-happy kabi nje ngabona nje yo i-stress Hawu mama. Futhi mina ngistress. hayi uma ngise-stress wena ngoba ngakutshela nje ngiqala ukujwayela ukuthi mina ngumuntu wabantu wona sofuna ngikhethe abangani ufuna ukuthi ingane ngihambephi ngigqoke kanjani yonke into nje wena ngikhethele phela uma usonda mina ngisonti-ke Cha phela mama umuntu umthando kumbonisa indlela ukuthi yona yiphi indlela kumele nihambe ngayo. hayi shuthi-ke mina-ke bandla kumele ngaboniswa-ke indlela Cha mama kunjalo mama. Mama ngicela ubuye ekhaya. yo ngeke ngikwazi Ngiyacela mama. ukungishaya Ngeke ngisakushaya mama. hawu ngoke mina ngiyayiphuzela-ke futhi yabona no-festive oyisondele njengoba ukuthi usangishaya ukuphuza kwami Mama sesizobuye sikubona lokho sikuya. abona umbono lo ngiyakwazi wena usawukushaya Mama ngiyacela mama. izinto ongengisazona engayifuni ufuna ngikukhotha Hey mama ngangibone abangani nami besixoxa cha nabangani. badakwa abangani bakho batshela futhi badakwa lokho ukutshela yona umuntu akaze aphoqwe nje noma engayifuni umuntu yenza into ebesenhlizweni akuthi aphoqwe yona into yenza okungiphoqa phela Mama. Lokho engakusho ukuthi mamlanga ngiyaxolisa. hayi badla mina shame angixoli futhi nje lokumnandi bebuyeki njengoba ungazana ubumnandi nje uyikholwa ngilona ngikholwa
Ey. Lokho mama usho ukuthi lolu xolo lami engizolucela la kuwena ngeke lamukeleke. Hayi ngeke. Uyangwazi. Hawu mama. Ungaze ababuya abantu shoda ngapha. Yo, Nkosi yami, basani. Bandiswa yini? Ofudumele mama ukhona. Wena, ukunganele wena. Wena futhi ungitsha yonke into nje. Gqoka kanje, ungagqoka kanjena. Yenza hayibo kahleni bo ungafuna ukuthi angazi khona ungikhiphela kona. Ungaba ngikhiphela lutho. Cha mama. Nabazali bakho sasibangase usungixhumanisile na ukuthi kokumele ngivele kubona ngibabona. Wangixhumanisa. Anginaki ukuthi indoda nangqondo. Usile ekhanda wena. Kodwa mntana omkhwekazi. Soyazi ungishele amaphutha engizowaxoxela ngiyavuma amaphutha. Ngiyawuzwa wavuma amaphutha kodwa ke mina ngixoxa. Yami inhliziyo yashema. Angingazi ukuthi amazi ami echithekile waphinda abuthi. Iglass mele wheel live. Uyaphinda uthi laxoza iglass ngikusile liqoqeke. Cha mama. Kodwa ngizocela mama. Ayishema ngikwazi. Wayenqabeka ngakanti khona umuntu osathana naye. Akekho ukuthi nje abone lo. Abo nje bengekho nje bakule stress free mina. Awazi unengenza zona. Yabo nje la. Usebuhlungu namanje mangithini khona kangishaya khona ngithi ngifile. Kwasiza umakhelwane. Unesandla inkinga yakhe. Angazi uzibona ukuthi uyini njobe njena nje. Buka nje nani uphashile nje ambona nje ukuthi nje ucela usiza hayi ngingwazi. Inola kuvele mhlawumbe kwengipha imali. Ngathi uhlaleni kulo range vele njalo. Umuntu vele akwenze lutho vele. Uyagabhuza ekugcineni. Shiya umhlala phansi. Mhlawumbe kulokho akushoyo ukuthi akakwazi ukuthi enze nawe izinto zonke usukumcela ukuthi azenze. Ngabe mhlawumbe uyimisele ukuthi usoke. Cha khona ukusoka lokho ngimise nakho ngokugcina ngikwenzile mama. Impeleni nje sengiwabona lento mathi ngiyaya nasemaklinikhi lokhu besifundisa ngakho ukusokuthi kugcina kuba khona izifo ogcina uyithola ngakho ukusoka lokho. Manje kubalulekile ukuthi uma umuntu wesifazane ugcina usoka. Ngagcina sengibone njalo. Nama ke ngisukume ngiyosoka. Emva ukuthi ehambile. Uzosoka nini? Impela bengisabhukhile ngibhukhele kulehlanu so. This coming Friday. Yebo. So uyamuzwa ukuthi uzosoka. Wehlehla lentsoko lesikhathi. Emdala kangaka. Futhi unawo nepijana encanyana nje ubona awangithini nale. Kodwa mama into ongayisho phambi kwabantu leyo. Hayibo. Vale likhulu. Hawu mama. Akuyona into ongafuna ukuhamba uyimeme. Cha noma kuthiwa lincane mama kodwa akuyona into ongahamba uyisho phambi kwabantu leyo. Inqosula vele. Hawu mama. Azulendoze nje. Hayibo. Vele khongizana nale vele khona uyenza. Hawu mama. Manje abantu bothini mase kuthiwa mina senginento engaka. Hayi vele nepijana wena. Mama. Hey. Kodwa ke mama ngisaxolisa namanje mntakwethu. Ngilamkela nje. Nesandla kamsha wena. Angihlezi kumele ngifake izibuko nje mina. Njalo nje mengihamba kumele ngigqibe ngifake ama makeup ngenxa yakho. Semncane kabi ukuthi angigugisa ngoba ngine crash. Ngibe yabona nje ukuthi hey ngise fresh la mina mengiphuma la insizwe shaya amakhwelo ngami. Ngeke ngihlala nje wena ungabhuza. Hayibo. Ubani wena ucathi uyini? Esiqho siphashile. Hawu. Nesiqho esiphashile futhi. Ubusithi siphashile sibona nawe. Hawu. Buka nje utsha wena uthi. Hawu hey. Buka. Hey. Lento yakho. Uqalileke. Yambona ke ethi uxolo. Ingwayishwashintsha amabala. Ngazile vele. Uzovuma ubhova bakho. Hayi ungayisho lona. Hayi vele uyibhova. Sengiyibhova futhi manje. Ubhova inja futhi. Hawu ngizokushaya ke manje ngizokushaya. Hawu. Hayibo. Ayona into ongayisho phambi kwabantu le. Bathi uthembisile ukuthi angeke usamshaya. Ukuthi uyangicasula la. Yes bathi uthembisile ukuthi angeke usamshaya. Uyangicasula. Uqala ukuthi nginepijana. No.
Sesamase ngiyibhova manje Likhulu yini? Ha. Likhulu. Ngoba lincane vele. Hawu Lincane. ngiyakhuza nje ngiyakhuza. Hayi, kahle, Ngiyakhuza. Ngijake yonke ngisho leyo. Ngiyonke engayisho leyo. Uqala ukuthi ushintshile. Ingwe bashintsha amabani ngazile vele ukuthi uzoba nje. Ngazile. Kodwa mama akuyonke engayisho phambi kwabantu leyo. Sengishilo ngenzeni? Mama akuyonke engayisho phambi kwabantu leyo. Shothi incaseke. Awu mama. Manje yonke into mama usufuna ukuyibeka ehlanganaleni ukuthi mina nani yini? Njengoba nawo abhiuza ngini woke umphakathi ubuka. Ngibukwa mina. Cha phela mama, ngangizama ukuthi ngilungise Sehleza abantu bezibuza izimo. ukuthi angishiyi ngani. Qoqinto ukuthi uthando waliboni. Kangazi kodwa ke ngoba sengiyabona ngathi ngayingcolele nje ukuthi Vele kade ngibona ukuthi uyajola wena. ngitshela Kade ngangibonile. Kade ngangibonile. Hayibo ngazungibona ngitshela wena. Wokuhleza ubusiness phone yami nje watholani? Bene niyafihla nizinto nini? Wena. Kade ngeke ungakuthi ngicela uxolo kuwena wena usuyonqaba kuyela Okay, kumina. uxola kwami wethanqaza. Ngikethisha baba. Nade ngibona ukuthi uyajola wena. Angijoli ngitshwana ba, njana. Angikwazi phela uyaphuma njalo ngolesihlanu noma ngihleli ekhaya Hayibo. wena uyaphuma uyahamba wena. Yodlala nenyengane. Uyingane zona usuke ishelo bani? Wona vele wazenza ikhehla umncane kangaka ubani wathi sonto. Hayibo. Ingane zona usuke ishelo bani? Ushiya nobani, ushiya usale ekhaya. Hawu. Uthi mina shintsha ingane amanabukeni yonke lento yenziwe yimina yonke lento. Oh, khane kuyona yakho. Ngangingedwana. Ngawu ngisho ngiyedwa mina. Ngangedwa mina kulezo ngane. Sasiyikhanda sekumane iphathwe yimina wena olehlana hamba ophuza utshwala. Oh, ngisadla bushaba. Hayi, Wena nje hamba uhenga. ngeke. So kahle lo thanda silwini namhlanje. Hawu shem. Awusamthandi. Awuthi angimthandi yeso. Ngiyamthanda ukuthi inkinga lebona nje. Yabona manje ukuthi ushintshile mesho yena. Kodwa akashintshile yabona akaqala ahambe esibukweni. Afayihlolisela ukuthi yini le wrong ngayo. Mhlawumbe sengabuya ke. Mhlamba awusidikike nesikhathi sokucabanga ke. Yo, angazi ukucabange ngani bakwethu ba-festive yabona nje nawe yaqala nje kashukuma yabona nje ukuthi kashukuma abonakala ukuthi ayiyeza. Ayikho into Angazi yaziyophandla manje katshwala. kwazini. Ayikho into yaziyophandla katshwala. Uma awukho umnandi ubulapha ya wabona nje awubazi ubumnandi. Wazi utshwala intombazane iphuza utshwala. Wazi utshwala. Amazi uNkulunkulu wena wambona. Ukuthi nasona uchaze iBhayibheli bokuyinja kanjani. Bayakwazi abazalwane ukuthi wenze nje vuba ibhova kanje endlini bayakwazi. Ushumela amangcono yesidako nokuthi ushumela amanga. Abona isidako silwazile exoleni manje nini abasona inhliziyo ezimbi. Yamina bathakathi nini ukuthi niyasonda. Uyasithuka futhi. Uthatha omkhulu futhi. Usuyangithuka manje. Hayi bese nisho ukuthi ubona umthakathi. Usuyangithuka wangibona khona ngithatha ukuhlala nami wangibona khona ngithakathi. Asazi phela bona bo Jesus when Jesus anthakathi we. Inhliziyo ezimbi mina amakholo. Nokwa mina nje shama cake down. Umuntu masumshaya umshaya kunjena kumuntu. Umuntu ushaya sekunjena kumuntu. But you promised ukuthi angeke usaphinda ushaya. Uyamuzwa mama uthe nginje. Usiyaqeda ukuthi ngumthakathi. Okwangibona nani ngithakatha mama. Inhliziyo embi engaka uthathaphi. Ukuthi uyasonda. Angini umuntu umthanda nento yakhe. Nami yini ungangithandi nginje ungamukele ukuthi ngisidakwa. Kodwa mama phela ukuthi uyisidakwa kumele ushintshe phela mama. Ubani ngiyakuthatha ngibeke emzini kababa ngokuthi ngifuna phela sakho umuzi kababa. Kodwa ngoyisidakwa kumele uzame ukuthi udawe kahle phela mama. Uphuze lekhaya. Uzokwakhiwa kodwa phela ke nala wena inkinga yakho ukuthi nje ufuna ukungishintsha. Lento engiyenza ke mina ke. Ufuna ukungishintsha ukuthi ngigqoke kanjani, ngihambe nobani, ngikhulume nobani, ngihleke nobani. Wena ucela into zakho. Umuhleka mina ngisineke nami imudini ngidini. Ayibo ngeke baba akusebenzi kanjalo ngibe in and off. So awukuthanda ubuyelana naye. Hayi manje no hayi bandla. Enda office nesikhathi sokucabanga. Yo hayi sobona ukuthi uzocabangani uma ucabangeka. Uke wachaza ngefestival ukuthi sendleleni. So uzimisele mhlambe ukuba busy manje then ucabanga kahle ngoJanuary. Ayi mhlawumbe sengabuya le ngoJanuary. Azizobe ngisenazo isikhathi ngicabanga kodwa nje ngithi mhlawumbe ngimthembisi. So aswini namhlanje. Hawe ma ahambe uyithanqaza. Ngixolisa kakhulu bhuti kubuye ngazuthi ahlangana uqi futhi ngathi asamlingani.
angazi noma mhlawumbe usayimisele ngokuphinde umuphi isikhathi mhlawumbe akacabange nawe ukuzithola ukuthi uzothola kanjani indlela yokuthi ushintshe because uthembisile ukwathi ngiyosaphinde umshaya kodwa manje igadi kade limengala kodwa selingala okusho ukuthi mhlawumbe awukakashintshi. Cha mama, engakusho nje ukuthi sokaphama umoya. Ngendlela umama ade ekhuluma ngakhona. Uyakuthunuka. Uvusa amanxeba mama. So themba ngani phothini ukuthi uphephile nawe mekuthi usathunukala? Mama engacela ukuthi ngicela ngiphe isikhathi ngiyozifuna ukuthi kahle kahle ngubani noma akayi ngizithola ukuthi kahle hle ngifunani. So uyamukela ukuthi awutholi uthando namhlanje because nawe awukakazitholi kahle kahle. Impela mama nginjalo ngiyamukela kwamanje angitholi uthando engifunayo kwamanje. Okwamanje. Kodwa kuzohamba hamba isikhathi uphinde uqale phansi uncinge futhi. Impela mama so kuhambe ngesikhathi ngizodala ngimncane. Mbuke lapha ekhaya kubukeka engazi ukuthi asiwinike namhlanje kodwa ukuthi asiwini namhlanje akusho ukuthi kusasa ngeke sizohluleka nakusasa kodwa ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare nenye into futhi ebalekile bantu besilisa siyacela bakithi umuntu wesifazane akathinto nani bantu besifazane siyacela ningahlukumezi abantu besilisa umuntu akaphakanyiselwa esandla because angeke uzowazi angalimala lokhu okubi ngenxa yokuthi wena umphakamisela isandla okanye avela athule. I hope akekho umuntu ofisa ukuspend isikhathi sakhe ejele abantwana bakhe engazi nanokuthi bakhuliswa ba ngendlela okurong ngakhona ukuphakamisela umuntu isandla. Ngicela siyiyeke lento singayenzi mekuthi umuntu uyacasula ufika ekuthenini uzumphakamisela isandla suka eduze kwakhe kodwa hayi ukuthi umthinde. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka50 mahala mase bekunikeza nama spins ay25 so ibani ni register. Ngiyathanda kakhulu. Is there black light?